Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani futhi namhlanje. Namhlanje kumele sikhombe ukuthi yini iphesenti, yini inani kanye futhi yini ibase kulombuzo abasinikeza wona. Umbuzo wethu uthini? Sine 150. I-150 kahle kahle amaphesenti angu-25 kuyiphi inamba? Asiyazi le namba le, kodwa amaphesenti angu-25 asinikeza u-150 kuleyo namba leyo. Yabona ke sesoyibhala ke umbuzo wethu siyibhale sisebenzise ini? I-algebra. Uyakhumbula i-algebra? Sobhala le namba esingayazi sithini? Sithi ungu-x. Ngoba ke sesiyazi ukuthi le namba le amaphesenti angu-25 wayo asinikeza 150. Ngakho ke sizothini? U-x wethu izoba ile namba esingayazi. Masibhala phansi sobhala phela sithini? U-x wethu le namba esinikeza u-150 mayingu maphesenti angu-25. Uyabona ke? Ngakhohlwa futhi sithini? Sithi u-x ile namba esingayazi. Futhi u-x amaphesenti angu-25 waka-x azosineza 150. Ngakho ke base sibhala phela isibalo sethu kuyafana nokuthini? Sothi amaphesenti angu-25 mawuphinda phinda ngo-x asinikeza u-150. U-25 amaphesenti angu-25 mawuphinda phinda ngo-x kuyafana nokuthi uzothini? 0.25 uphinda phinda ngo-x. Sesisuse ini? Iphawu lethu lakaphesenti sesibhala njengedecimal. Uyabona? Ingakho ke masiqhubeka sithini? U-0.25 mawuphinda phinda ngo-x fanele usinikeze ngakhi? 150. Anithi? Ke uyabona ke nakusibalo sethu siyabona ukuthi u-150 usinikeza amaphesenti angu-25 waka-x. So isibalo sethu sesakwazi ukuxazulula kuze sizothola u-x. Ngibhale eceleni khona uzobona kahle. Kuyafana nokuthi sithini? 0.25 mawuphinda phinda no-x uzosinikeza 150. Manje ke unendlela ezimbili yokuxazulula umbuzo njena. Ungahlukanisa no-0.25 kwamabili amacala noma ke ungaphinda phinda ngo-4 kwamabili amacala. Le ndlela yokuqala ngathi iyo izoba lula, so sebenzisa yona ke. Socala ke sihlukanise ngo-0.25. So thini? 0.25 mawuphinda phinda ngo-x uhlukanisa no-0.25. Nangaloku lelinye icala sothini? Sihlukanisa ngo-0.25. Mohlukanisa u-0.25 no-0.25 kuyasusana. Sisala ubani? Kusala u-x. U-0.25 ungena ngaka ku-150. Sisibhale eceleni khona uzobona kahle ukuthi u-0.25 basufaka ku-150 ungena kangaka ku-150. So 150 sibhale ke 0.25. U-0.25 ungena kangaki? ku-150. Indlela elula yokwazi ukuhlukanisa u-0.25 yayibona i-decimal. So susa i-decimal lethu kabili siyise ngapha kwesokudla. Uyabona? Kuze kube lula ukuhlukanisa. Kodwa ke into yenza ngapha uzoyenza nangale. Ngakho ke bese sisusa i-decimal lethu siyise ngale kwesokudla kabili nangapha soyisusa ku-150. Sisuse kabili kuzoba ingaki? 15,000. Yabona manje sekuzoba lula ngoba sesakwazi ukuthi u-25 sumhlukanise no ku-15,000. Uzosinikeza ngakhi masihlukanisa? Ungaqagela nje ukuthi u-25 ungena ngakhi ku-15,000. Asicale ke. U-25 yangena ku-1 akangena. Yangena ku-15 akangena. Kodwa kuyangena ku-150. 25 ungena ngakhi ku-150? Ungena kayi-6. Ingakho ke sizobhala ke isibalo sethu sithini? 6. Uyakhumbula base silapho sothini? Sothi 6 uma uphinda phinda ngo-25 usineza ngakhi? Uzosinikeza 150. Fanele ubhale ku-150 wakho phansi. Mase uyawususa ke 150 uma ususa ku-150 kuneza ngakhi? 0. Siyehlisa u-0 wethu. Sineza ngakhi? U-0. 25 yangena ku-0 akangeni. Sawuyehlisa futhi. Bese siyasusa ke uyakhumbula fanele sisuse uzosineza ngakhi? 0. Siyehlise lo wokugcina ke. Ungena ngakho 0 kayi 0. Yabona impendulo yethu sineza ngakhi? 600.
noma moyenza ngale ndlela yethu yesibili bowuzothola le mpendulo yethu yokuqala. Akhumbula isibalo sethu sithini 0.25 x uzosineza ngakhi 150. Mawuphinda phinda no4 uzosineza ngakhi. Yakhanselana ngoba kuyafana u0.25 uyafana nani no1 phansi kwa4. Mophinda phinda u1 phansi kwa4 no4 ukuneza ngakhi 1. 150 mophinda phinda no4 ukuneza ngakhi 600. Iyafana nale mpendulo yethu yokuqala. Isineza back futhi le mpendulo yethu le yokuqala. Kuyiqiniso ngoba phela u600 mkhulu naku 150 futhi 25% kuyafana nokuthini uhlukanisa leyo number yethu kay4 ele ngempela bohlukanisa u600 kay4 uzosineza 150. Asibuyele ke embuzweni wethu batheni sibanike inani nebase. Amaphesenti siyabona ukuthi angu25. Inani ke sokhomba sithi yini uphendula kanjani? Yini ke la uphendula kanjani umbuzo onjena? Khumbuleke phela ukuthi inani yafana nokuthi sithini amaphesenti aphinda phindwe ibase. Uyabona ke ibase khumbula ukuthi ibase yini ile number ofuna ukuthola iphesenti yayo. Sekulula ke manje yabona ke sesingakwazi ukuphendula umbuzo wethu kalula. Siyazi sesinama phesenti, sesinenani kanye futhi sesine base. Inani yethu izoba yini? Izoba ngu150. Ibase yethu ibe yini? Ibe le number le besiyiphendula phela sesitholile sathola ukuthi isineza ngakhi? Isinikeza 600. Kuba lula ke bosokwazi ukuhlukanisa ukuthi yini inani kanye futhi yini base kanti yini futhi iphesenti. Ngiyathemba ukuthi lo mbuzo lo ngiwuphendule kahle ukuze sibonane futhi. Ngiyabonga.